Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Kuba bunzibanda ukubingelela undlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu ngosuku lwanamhlanje asinikeza lona. Siyamdumisa, akekho ofana naye futhi akekho njengaye. Siqhubeka-ke nomkhuleko wenkosi yethu uJesu Kristu. Sizoqhubeka-ke nokubheka abampofu. Izolo sikhulumile ngokuvunywa kwezono engizithole sengikukho nje nami. Njengoba ngisho manje-ke sikhuluma ngabampofu, angazi-ke uma kuzogcina kungasenjalo. uNkulunkulu akubusise ubaba uNsibande, uyakubingelela. Siyanithanda emakhaya, siyanithanda ey'ndaweni zonke nikhona kuzo, ukuthi nje nisiboleke indlebe nizwe izwi likaNkulunkulu. Nonke lapho ku-YouTube subscribe mntakababa, subscribe ulithande leli page. Nina ekhaya lezwi egroupini siyabonga kakhulu. Hlala ulalela ungaphumi ukuze ube phansi kwe-umbrella uvikeleke. Ukuthi angize ngathanda ukukhuluma izinto ezinegative. Kodwa sebebaningana abantu abaphuma ekhaya lezwi babuye sebesha ngenxa yokuphuma phansi kwe-umbrella ngezinto ezivelayo nezivelela imindeni yabo. Ngoba phela kade bekhoselekile. Njengoba ubezwe befakaza nje abakhona bebonga uNkulunkulu nezinto azenzela imindeni yabo eyivikela ezinkingeni zonke. Musuphuma-ke, hlala ulalele bese uyalenza izwi likaNkulunkulu. Inkosi uJesu izobuya izolanda ibandla. Uzosala, uzobhekana nezinhlupho ezinkulu ezokwehlela ezweni. Ungavumi ukuhlupheka kabili. Uhlupheke kuleli izwe, uhlupheke nakwelizayo usushe esihogweni. Kulungile masihlupheka kuleli izwe sinoJesu. Kulungile masivelelwa izinkinga sinoJesu ngoba vele ushilo ukuthi inhlupheko abasandulelayo nabo bangena kuzo, naye uqobo wangena kuzo. Ngoba sizongena ekhaya ezulwini ngeinhlupheko. Asisulindele ukuthi kuzohamba kahle kube i-walk on the park. No. Sisazobhekana nezinkinga ezinkulu ngokuhlukana kwamandla ethu esiwanikeziwe ngoba usiqinisekisile. Wathi ngeke silingwe ngokungaphezu kwamandla ethu. So izilingo zomuntu zilingana naye ukuba kwazi ukuzinqoba. Ingakho kungafanele ufise ukuba umunye umuntu. Ingakho kungafanele ulingise omunye umuntu. Ngoba uzodonsa izinto zalomuntu zize kuwe bese ziyakuhlula wena ngoba zazingadalelwanga wena. Mina-ke sekane ngihlale ngithi ungakufisi ukuba yimina. Nangengozi ungakufisi ukuba yimina. Yaneliswa oyikhona umkhonzo uNkulunkulu ngalendlela akwabele ngayo. Ngoba nami nginawo ama-challenges abhekene nami ikakhulu njengoba uNkulunkulu ebeke umsebenzi omkhulu kangaka ezandleni zami. Bantu egroupini bangaphezulu ka-8,000, amagroup awu-10, bantu bangaphezulu ka-8,000. Bese kuzoba ibandla entabeni yendlu kaJehova elinama-branches angaphezulu ka-22. So uzobona-ke lo msebenzi ukuthi mkhulu kangakanani. Awulula. Njengoba ungelula-ke uSathana uba restless, akakutholi ukuphumula. Uhlale ecabanga ngami, uthini angayenza angangiphazamisa ngayo. Ngiyabonga nje kakhulu imikhuleko yenu enisithwele ngayo nomama uNsibande. Siyabonga kakhulu kungenxa yemikhuleko yenu. Mkhulekeleni naye kakhulu aqine ukuze sitha singangishayi mina sisebenzise yena. Mkhulekeleni bazalwane njengoba nenza ningikhumbule futhi nami kakhulu kuba ngikhuthalele kuba isisebenzi esiqondisa kahle izwi likaNkulunkulu. Isisebenzi esithembekile kuNkulunkulu uqobo. Isisebenzi esilimisa izwi njengoba linjalo. Isisebenzi esinesibindi ngoba ezinye zezinto zikaNkulunkulu zidinga isibindi.
ngoba uma ungenaso isibindi khona izinto ongeze ukuzikhuluma, ulahlwe esihogweni, ulahlelwe into ongayikhulumanga kade ethe umoya ongcwele ikhulume. So-ke ngiyadinga ukuhlala nginaso isibindi, ngingasabi umuntu, kodwa ngisaba uJesu Kristu inkosi yethu, ngisaba uNkulunkulu ubaba wakhe, ngisaba umoya ongcwele ubuthatha ubunye bukaNkulunkulu, hayi umuntu. Uthi uJesu ku Matthew chapter 10 verse 28, ngizonikhombisa okufanele nimesabe. Mesabeni lowo othi esebulele abe namandla okuphonsa esihogweni. Khona abantu abesabayo ukuphuma kuma-relationships abo ngoba besaba abantu. Umuntu uthembisa ukukubulala, umuntu uthembise leyanto. Angisho ukuthi ngeke akubulale, kodwa mase kubulela uzokwenzani? Uzobaleka, ambamba amaphoyisa ambophe, abhadle ejele. Wena usuyahamba ezulwini uma ufe ungcwele. Nawe gada ungenzi izinto ezizokubulalisa, ugcine esihogweni, usheshise isihogo sakho ngoba ubalekela ubungcwele. Yiba ngcwele njengoba uJehova uNkulunkulu wethu engcwele. Yiba ngcwele njengoba inkosi uJesu ingasenzanga isono isemhlabeni ingcwele. Yiba ngcwele njengoba umoya kaNkulunkulu, umoya weqiniso, umduduzi, umoya ongcwele engcwele. Hayi kuzongena ezulwini mawenze njalo. Hayike sengikhulume kakhulu, sekuphela u6.5 minutes. Ake sibheke izwi lenkosi ngokaJohane chapter 17, sizobheka ke uverse 4 noverse 5. Singakafundi ke ake ngiguqe ngikhuleke. Babolungileyo, babongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, ngiyathoba nangaso lesi sikhathi phambi kobuso bakho. Ngibonga uthando sithande ngalo ukuba usihlanganise ngalendlela. Angazi ukuthi ukuba ikhaya lezwi alikho ngabe ngikuphi mina, ukuba ikhaya lezwi alikho ngabe yena ke ukuphi lo ongilalele manje. Abanye bethu ngabe sebefile, ngabe bayasha esihogweni. Abanye bethu ngabe basemajele. Abanye bethu ngabe baseyindaweni ezibuhlungu, kodwa ngenxa yokusithanda uyasibiyela nge-umbrella yasezulwini phansi kwekhaya lezwi naphansi kwentaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyabonga uNkulunkulu wethu, sibonga uthando lwakho osithande ngalo. Yiba kanye nathi ngomoya wakho ingcwele nakuyo lenkonzo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Hayi siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Akekho fana naye futhi akekho njengaye. Sofunda kuverse 4 noverse 5 kukaJohane chapter 17. Ngikukhazimulisile emhlabeni, ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. Manje ke ngikhazimulise wena Baba kuwe uqobo ngenkazimulo ebenginayo ngikuwe, izwe lingakabibikho. Ngesikhathi ke sisuka la kuleli vesi saqonda lapha kuMathewu 25, lasezwa khona uJesu esichazela uzohlulela kanjani. Ngifisa ukuthi ngifunde khona sizokhumbula khona nabakufikayo. Mathewu 25 verse 31, kepha nxa indodana yomuntu iza ngenkazimulo yayo nezingilosi zonke ezingcwele kanye nayo, khona iza kuhlala esihlalweni sayo senkazimulo. Verse 32, kuza kubuthelwa phansi kwayo izizwe zonke, ibahlukanisa abanye kwabanye njengomalusi ahlukanisa izimvu nezimbuzi. Verse 33, imise izimvu ngakwesokunene sayo, kepha izimbuzi ngakwesokhohlo. Verse 34, khona inkosi iza kuthi kwaba ngakwesokunene sayo, uzanini nini enibusiswe ngubaba, nidle ifa lombuso enilungiselweyo selokhu kwasekela umhlaba. Ngoba sinefa esilungiselweyo selokhu kwasekela umhlaba. Useyachaza ukuthi leli fa lilungiswe kanjani, lilungiselwa kanjani. Uthi ngokuba ngangilambile nangiphukudla, ngangomile nangiphuzisa, ngangingumfokazi nangingenisa, ngihambaze nangimbathisa, ngangigula nangihamba, ngangisetilongweni neza kimi.
khona bayakuyiphendula abalungileyo ngokuthi Nkosi, sakubona nini ulambile, sakupha ukudla noma womile sakuphuzisa na? Sakubona nini ungumfokazi, sakungenisa noma uhambazi sakwembathisa na? Sakubona nini ugula noma usetilongweni seza kuwe na? Isiyakuphendula inkosi ithi kubo, ngiqinisile ngithi kini, njengokuba nikwenzile komunye walaba bafowethu abancane, nikwenzile kimi. Iphinde ngikukhumbuze, noma yini oyenzayo komunye umuntu uyenza kuJesu Kristu uqobo lwakhe, usazophendula ngaleyo nto. Mawenza into enhle uzowuthola umvuzo, mawenza into embi uzowuthola umvuzo. Umvuzo wento embi isono. Umvuzo womuntu owenza isono isihogo, ilangabi lomlilo, chibi lomlilo elivutha isibabule. Khetha-ke, ikuphi wena okufunayo? Ikuphi wena okuthandayo? Uthanda ukuphila okuphakade uyojabula neNkosi uJesu? Noma uthanda ukuyosha esihogweni esenzela uSathane nengelosi zakhe? Ngoba senzela uSathane nengelosi zakhe. Uma ungakholwa lokho asifunde uverse 41. Uthi uJesu, khona iyakuthi kwakubanga kwesokhohlo, dedani kimi nina abaqalekisiweyo, niye emlilweni ophakade olungisela uSathane nezingilosi zakhe. Isihogo asikaze senzele umuntu, senzela uSathane nezingilosi zakhe abaleka nazo ezulwini. So-ke wena useyakhohliseka-ke uSathane, usuyamjoyina, uyahamba nawe uyosha kanye naye esihogweni. Ukuthembiseni, into akuthembise yona yikho kuzobesha kanye nawe. Ngakho-ke siqala lapho-ke la sibheke khona la ethi ngokuba ngangilambile nangiphukudla, ngangomile nangiphuzisa. Sifuna ukubona-ke manje izinto ukuthi umunaka abampofu. Angisheshe ngilungise lento, khona abantu abasebenzisa okweshumi bayofaka endaweni zabampofu. Ungakwenzi lokho. Ungakwenzi, ngeke usithole isibusiso ngalokho. Ngoba uthatha imali kaNkulunkulu yokweshumi uyoyinikeza abantu abampofu. Umnikelo ohlukile lowo oyihambela wodwa nje. So wena ngokwakho khipha okweshumi kukaNkulunkulu bese kweyakha imali ubusunikela kwabampofu ngendlela uNkulunkulu azokwabela ngayo noma ngendlela wena uthanda ngayo. Uma usuwenze njalo-ke usuzothola izibusiso eziwu-2, isibusiso sokukhipha okweshumi nesibusiso sokunaka abampofu. Ake sibheke ukuthi abampofu bahamba nani. Yini abahamba naye abampofu? Masibheke iZaga chapter 14 uverse 21. Uthi odelela umakhelwane wakhe uyona. Yabona nje umuntu odelela umakhelwane wenza isono. Kepha onomusa kwabampofu ubusisiwe. Awuzilandele nasi isibusiso bangcwele. Yiba nomusa kompofu uzobusiswa. Ompofu lo ongathathi intweni. Ompofu lo ongenalutho. Ongazi namhlanje uzolala edleni. Umpofu lo umuntu. Ukhona wena uzokuchitha ukudla. Yazi ukuchitha ukudla isono. Unakho in abundance. Unakho ngaphezulu kokwaneleyo. Awuthathi ngani uyopha abantu abahluphekayo. Sekungaze kubole ukulahle. Kubole kunuka endlini ukulahle. Asikho isibusiso lapho. Akulahlwa ukudla, akushiywa ukudla eplatini. Ngoba akekho phela usezokudla mokushiya eplatini. Isono phambi kaNkulunkulu. Khona abantu abangazi bazolala bedleni. Khona abantu abano 3 days bengazange badle, abekho kodwa emkhosini, ingoba banakho abazokudla. Wena kodwa uyakuchitha every day, khona ukudla kwakho kuchithwayo. Unecala phambi kaNkulunkulu. iZaga 14 verse 21 zithi odelela umakhelwane wakhe uyona. Case closed. Kepha nomusa kwabampofu ubusisiwe. Ake ube nomusa kwabampofu. Uma unomusa kwabampofu, uyazi ukuthi uzongena ezulwini. Uma uba nomusa kwabampofu, uzongena ezulwini. Mhlawumbe ukwazi lokho.
ake sikhuluma ngithi umusa is how. Umusa is how. Mobheka izwi lenkosi kaJakobe chapter 2 sibheka uverse 12 noverse 13. EkaJakobe chapter 2 verse 12 and 13. Khulumani kanjalo nenze kanjalo njengokufanele abaya kwahlulelwa ngomthetho wenkululeko. Verse number 13. Ngokuba ukwahlulelwa okungenasihawu kuyakumehlela ongenzi isihawu. Isihawu sisigabise kwahlulelweni. So uma unesihawu bahawukela abampofu, isihawu sizosigabise kwahlulelweni. Kusho ukuthini lokho na? Ngenxa yabantu benesihawu kubo uzongena ezulwini. Ngenxa yabantu abazwele bamdumisa uNkulunkulu, indumiso yanyuka yayekhaya ezulwini. Uzongena ezulwini awuzulahlwa ngoba unesihawu, ngoba isihawu sisigabise kwahlulelweni. Angifuni ukuqala indaba ezongixaka mhlawumbe phakathi. So sikhuluma ke la ngokuthi ke onomusa kompofu ubusisiwe. Masibheka uverse 31 uthini yena? Uthi ocindezela ompofu usola umenzi wakhe, kepha onomusa koswelayo uyamdumisa. Kusho ukuthi udumisa abani? Umenzi wakhe. Ngoba ocindezela ompofu usola umenzi wakhe. Amcindezela umuntu ngoba empofu. Uthathe ingane yabantu uyisebenzise egcekeni bese uyiholela 10. Izokwenzani nge10? Uyinikeza u50 rand. Izokwenzani ngo50 rand? Uyamcindezela ompofu usola umenzi wakhe. Kepha nomusa koswelayo uyamdumisa umenzi wakhe. So baningi abantu abaxhaphaza abanye abantu ngoba benemali. Umnika malini okusebenzela endlini? Umnika malini? Uhulumeni uyibekile i-threshold wathi akungabikho umuntu ohola ngaphansi kwale mali. Wena umnika malini okusebenzela endlini? Uyamgqilaza, usebenzisa amahora amaningi. Uphuma ebusuku ngo10, 11. Avuka ekseni ngo4, 5 alungisela nina nemsebenzini, alungisela ingane zenu zesikoleni, kodwa futhi yolala emva kwenu nonke. Phela inyanga umnikeza u1500. Yini 1500? Yabona ukuthi amxhaphaza lo muntu. Uyamcindezela njobe empofu usola umenzi wakhe. Uthi yini engamsizanga waye esikoleni wayothola ukufunda okusile nokuhlakaniphile. Usebenzela wena. Uklina indlu yakho, uyakuwashela, ukuphathela ingane yakho, uphipha ingane yakho. Mhlambe nomuntu omdala wala ekhaya akasakwazi ukuya etoilet. Umuntu omdala wala ekhaya uyazingcolisa. Thatha lo muntu uyaklina, wenza yonke into ukuphethe kahle lo muntu omdala. Awumniki ngisho isenti. Uma umnika imali wena ongeke uyijabulele, ukwenzelani lokho? Umcindezelelana ompofu ngoba usola umenzi wakhe. Yibaningi abantu abayisihogweni bebethi bayakholwa. Umthethise lo muntu, umthethise wengane encane. Umtrephe lo muntu ubeka imali ufuna ubona uzoyintshontsha noma azoyintshontsha. Yini lento yenzayo? Waphathisa umuntu okwesilwane. Kwenziwa yini lokho? Uyabona nti uNkulunkulu uzokujezisa. Uyabona ukuthi wena useyinkingeni engaka njengoba uhlukumeza izisebenzi zakho. Uhlukumeza abantu. Uzophuma kanjani lezi inkinga? Bese ukhala ukuthi uNkulunkulu mina akangiphenduli. Mina ngenza u1 2 no3 uNkulunkulu akangiphenduli. Kanti impilo wena oyiphilayo uzoza kuphendule nje. Uyamhlonipha uNkulunkulu, uyamesaba uNkulunkulu. Lesi sidalwa sakhe uyasihlonipha. Uyamsola uNkulunkulu, usola umenzi wakhe. Lisho njalo uverse 31 izaga 14. Ocindezela ompofu usola umenzi wakhe, kepha onomusa koswelayo uyamdumisa umenzi wakhe. Mntaka baba, mhlamba ngiyibambe la. Ngokugcinwa inkosi sizoqhubeka kusasa. uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu akugcine, uNkulunkulu akubusise, nakelela abampofu.
ngoba isihawu sizigabise kwahlulelweni. Ngike ngasho kulezi insuku futhi ngihlale ngisho ngithi uJesu usibekele indlela embi zokuyezulwini. Mhlambe izintathu angisho kanjalo. Ukunaka abampofu ngoba isihawu siyazigabise kwahlulelweni. Ukubuyisa umphefumulo odukileyo esithola kwekaJakobe chapter 5 verse 19 and 20. Kusibekela inqwaba yezono zakho. Number 3, ukuvuma izono zakho. Hlanzwe egazini lewundlu. uJesu loyo uyindlela neqiniso nokuphila. Lezi indlela zikuye. Uyena nje obuzayo ethi ngangilambile wangipha ukudla. Anti kusho yena. Uyena okhuluma ezweni lakhe athi isihawu sizigabise kwahlulelweni. Uyena okhuluma ezweni lakhe athi ubuyisa odukileyo kothethelela inqwaba yezono zositshekelwa. Pho wena uhlaleleni amasango ezulu evulekile, uhlukumeza abantu, awunasi isihawu, cindezela umpofu. Luyeza usuku oluvutha njengeziko. Bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenza okubi liyobashisa lungabashiyela impande nagatsha. Funda uMalaki chapter 4 uverse 1. Ulifundisise ulizwe, uphenduke usenethuba. Uphenduke kulenza izwi likaNkulunkulu usenethuba, ngoba wena injwayelo yakho le awufuni ukuphenduka, awufuni ukulalela uNkulunkulu, awumesaba uNkulunkulu. Wenza izinto athi zingenziwa, udlule futhi ungaxolisi, udlule ungazisoli. Lukhona lolo lusuku oluzobamba amaphikankani, luwagobe, athambe, avume engafuna ukuvuma namhlanje athi uJesu Kristu inkosi. Masiguqe sikhuleke baba uNzibande, uyakuthanda lapha ekhaya, uvula yonke iminyango yezulu uyoziyekela-ke ngoba vele wena ulithanda izulu, uthanda umlilo onesibabuli olapha echibini lomlilo uzosha. Baba ongcwele, uNkulunkulu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga esesikuzwile. Ngiyakhuleka, ngiyacela khazimulisa igama lakho kuba silizwe silenze izwi lakho, siyenze intando yakho, ngoba abenza intando yakho bazoma ingunaphakade. Busisa-ke lona loyo lalele kakhulu, busisa abaletha abantu ekhaya lezwi, usibekele inqwaba yabo yezono. Ngiyacela Nkosi ulenze izwi lakho, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, samdumisa. Ngakhumbula noma engasekho ngqo amafikazi engqondweni. Namhlanje-ke noma ngithi izolo niletha abantu abancane kakhulu bazalwane. Niletha abantu abancane ngendlela emangalisayo. Sigcine mangaphazami sishoda ngabantu abawu-11 ukugcwalisa abaphumile. So silethe far less than abantu abaphumile. Ngakho-ke ake sinyakazeni bafowethu. Ngiyacela nje, ngiyazicelela. Ngiyazi ukuthi angilutho ukuba ngilalelwe. Hayi angilutho vele nje, ngiyimbongolo nje egitshela uJesu. Kodwa ngiyanicela this time around ake nisilethele abantu kodwa nikhulumile nabo abangezuphuma ikhulu ikhaya lezwi. Ngifuna leya nkonzo esizoyithola uma sifikile ku-10,000. Ngiyacela uJesu Kristu inkosi. Baba uNzibande uyavalelisa.